Abantu bakithi babekholelwa ekwandiseni amawele. Lo mkhuba sasikholelwa ukuthi uvula iminyango eya ezindaweni ezinobumnyama nezinobungozi. Kodwa amathongo akithi asibonisa ukuphambuka kwethu. Amawele awubukhosi, umoya owodwa ohlukene ngemizimba emibili. Lolu udaba lukaSanele noBanele. Kungesiko nje abafana ababili kodwa ngumoya owodwa oqokwe ngabantu ababili. Emhlabeni wethu uma amathongo ehlukanisa umoya owodwa ngemizimba emibili adala into enhle.